umsebenzi kaNkulunkulu Nazareth. Amen. Umsebenzi ohanjwa ngokuzinikela. Umsebenzi kaNkulunkulu ohanjwa ngothando. Umsebenzi kaNkulunkulu ohamba ngokuphelela. Lapha phambi kwale ndawo kaNkulunkulu. Ngoba sazi ukuthi siphelele ukuba khona kwethu la. Ngoba ukube asiphelele ngabe sikule ndawo esithi siphelele kuyona, but ngoba siphelele la sila. Amen. Kusho ukuthini ke ukuphelela kwethu njengamaNazaretha? Okwethu ukuphelela kuyinto enezinto eziningi esithintekayo kuyona. Kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi kunemiyalelo nemithetho esayinikwa umnikazi walokhu kuhamba. Uthi uma ufanele ukuphelela ukuba ugcina yona. Bese kusala ke umbuzo ukuthi njengoba ngihleli nje nami njengoba ngimile nje lapho ngiphelele ngempela yini na? Lo mbuzo ke impendulo yakho ikithina ngabanye yokuthi le miyalelo esayinikwa uShembe siyayigcina yini na? Ngoba ukwembatha lengubo emhlophe, ngoba uphambi kwabantu noma ngoba uphakathi kwabangcwele, bese kusala ukugcina imithetho yakhe, akhona ukuphelela lokho. Ungasikhohlisa thina, sikhohliseke futhi sikholwe ukuthi uphelele ngoba sikubona uphakathi kwethu wembethe lengubo emhlophe nathi siyembethe. Kodwa uyazi nawe ukuthi ukhona ongeke ukwazi ukumkhohlisa. Awungeke futhi uze ukwazi ukuthi uyaqala ukumkhohlisa. Ngoba ubona ekujuleni kwezinhliziyo zethu. Wazi izinto singakayikhulumi ukuthi ke manje usezokhuluma athi usibanibani. Awukwazi ke ukuthi kuyena ngiphelele kuye. Kufanele kube uyena okubonayo ukuthi njengoba ulapha phambi kwami nje uphelele yini. Akukho-ke akusho-ke ukuthi ukuphelela kusho ukuphelela kuphelwa la ehambeni lukaShembe. Nasesihogweni kukhona ukuphelela kwakhona. Ngoba umuntu ongahlanganyele nathi ongekho njengamanje esibazi ukufanele ngabe unathi. Kusho ukuthi le ndlela ayihambayo akuseyona le yokuphelela okuphelelwe yimi nawe njengoba siphambi kwamnikazi wethu. Okwakhe ukuphelela sekulokhu kuphelela kwala aphelele khona emadimonini. Ungacabangi-ke ukuthi uma kukhulunywa ngokuthi umuntu wenelisekile, kufanele kube ukweneliseka ukuthi uhamba indlela kaNkulunkulu. Nendlela eya esihogweni iyakwenelisa uma uyihamba. Uma ngase uqalaze nje ubheke eduze kwakho bese uhlehla ngomqondo, kukhona into ezofika kuwena ethi ngonyaka odlule kwakhona usibanibani la eduze kwakho. Ngalowo wanyaka kwakuhlela usibanibani la eduze kwakho. Kodwa namhla kasekho nawe. Bese uzibuza uma umuntu othanda ukusihlupha ngokuyibuza ukuthi kwenzekeni, kwenzenjani? Ngoba ngangicabanga ukuthi kulokhu kuhamba ngihamba nabantu engipheleleyo nabo na. Kodwa namhla sengiyazibona ukuthi cha. Okwami ukuphelela akufanele kuncike kobunye umuntu. Ngoba njengoba silana nje
sizimele silethwe ukuvuma kwezinhliziyo zethu ngabanye ukuthi sibe phambi kaNkulunkulu. Akekho esithe ngiya esontweni ngoba ngizofica kukhona usibani bani. Cha. Akekho othe uvuka uza esontweni wathi ngizoya ngoba vele ukuba khona kwami kuncike ekutheni usibani bani ukhona. Okwakho ukuza esontweni ukuthi inhliziyo yakho iyavuma. Ukuvuma kwenhliziyo yakho kusho ukuthi kwanelisekile ukuthi le ndawo engikuyona ngiphelele kuyona. Okunye okungavela eceleni angisangeni kukho ngoba okwami kuphelele. Akukho okunye engikwaziyo. Asivule incwadi kaTimotheyu wokuqala. uTimotheyu wokuqala. Kuzoba isahluko sesithupha. Sizoqala evesini lesithathu. Ngiphethe amabhayibheli amabili ahlukene, khona lesiZulu, khona lesiXhosa. Ngizawufunda kuleli lesiZulu ngoba ngilizwa kangconywana uma ngilifunda kunaleli esikujwayele elibhalwe lesiXhosa. uTimotheyu wokuqala isahluko sesithupha. Ngizawufunda kuqala evesini lesithathu kuya evesini lesithupha. Lapho ukhuluma ngokuthi uma umuntu efundisa isifundiso asifundisayo kumele kube isifundiso esinesisekelo seqiniso. Ungathi nje ngoba uyakhuluma ukuthi lento oyikhulumayo ngoba abantu bazongilalela bese beyikholwa kodwa uwazi kahle ukuthi ayilona iqiniso. Uma kukhona umuntu ofundisa okwahlukileyo engawalandeli amazwi aphilileyo eNkosi yethu Jesu Kristu nesifundiso esiya kumesaba uNkulunkulu, ukhukhumele lowo engaqondi lutho. Umphethe ukubuzana nokuphikisana ngamazwi okuvela kukho umhawu nombango nokuhlambalaza nokuzindla okubi nokuxabana kwabantu abangqondo yabo yonakele, abamukwe iqiniso bethi ukumesaba uNkulunkulu kuyindlela yenzuzo. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu kanye nokwaleliswa kuyinzuzo enkulu. Yebo, ukumesaba uNkulunkulu kanye nokweneliswa kuyinzuzo enkulu. Ngamanye amazwi umpostoli uPawulu ukhuluma noTimothi. La mazwi engwakho esiwafundayo. Uthi uma ufundisa abantu Timothi, ungabe usuzifakela okwakho ukuze wakhe abalandeli abazokulandela. Kodwa ube wazi ukuthi awukhulumi lona iqiniso. Lokho futhi ube wazi ukuthi kunokhona nokuzithwala nokuzikhukhumeza ukuthi uma sekukhulume mina sekukhulume okugcina. Ukumesaba uNkulunkulu kanye nokuneliseka kuyinzuzo enkulu. Ngamanye amazwi ukumesaba uNkulunkulu kanye nokuphelela kuyinzuzo enkulu. Kodwa awukwazi ukuphelela uma usahamba ukhohlisa abantu. Akikho ukuphelela lokho. Uma uvula umlomo ufune ukuba nabantu abazokholwa kodwa ube wazi ukuthi abakhohlisa khona ukuphelela lokho. Lokho ukusebenza umsebenzi wamadimoni. Ukuthi ufungule abantu ukuze bakwazi ukulalela lento oyishoyo. Ekubeni ube wazi ukuthi lento oyishoyo akuyona iqiniso. Ayikho inzuzo ozoyithola lapho. Kodwa inzuzo uyithola phi?
ekwesabeni uNkulunkulu nokweneliseka ezifundweni zakhe. Nathi akukho ukuthi uma sesigqoke ingubo emhlophe sekuphelile. Lezi izimfundiso zikaShembe asifundisa zona mihla namalanga. Siyazenza yini na? uShembe akaze ayeke ukukhuluma nathi lokhu athunywa kule lasezwana. Nanamuhla usakhuluma nathi. Kodwa lokhu ukukhuluma kwakhe nathi siyakuzwa yini na? Kulungile akhe nivuma ukuthi siyakuzwa. Uma sesikuzwile siyakugcina yini na? Noma siyakwenza yini na? Ngoba phela okukhulu yilokho. Okukhulu yilokho ukuthi akusizi ukuthi sizwe ukuthi uShembe uthini. Kungene ngapha kuphume ngala bese kuphelela. Uthandizwe ukuthi bethiwa. Bese uyokwenza kwakho okunesicelo. Yithi ukuzwa lokho. Bese kuba yinto oyenzayo ukuthi khangizwile ukuthi uShembe uthi bese nami ngikwenza lokho bese kuphelela. Kodwa uma uzogcina nje ngokuzwa akuphelele. Futhi uJesu kubafundi bakhe ngihlale ngisho leso. Kade bathumelise bahambe beshumayela emzini yabantu. Cha nginibonile. Umsebenzi wenu ube muhle. Namadimoni benwahlula. Baphathisa abantu abaningi, banilandela abantu abaningi. Kodwa ke ngibonile noSathane ehla phakathi kwenu. Okusalayo okubalekile ekugcineni. Akikho ukuthi nibaphathise abantu abaningi kangakanani naphendula amadimoni amangakanani. Okusalayo ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila. Wakhuluma ume ezimpambanweni zayo yonke emgwaqo. Kodwa lokho kuma kwakho uma ungamele iqiniso noma uma ungamile ngemiyalo yemfundiso yalowo okuthumileyo. Igama lakho ngeke ulifice lilotshiwe kuleyo ncwadi. Sonke esilangazelela ukuthi silifice lilotshiwe khona. Konke ke maNazaretha esikwenzayo asikwenzele ukuthi ekugcineni amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila. Amen. Ngeke kusize ngalutho ukuthi njalo makumenyezelwe imigidi ngamasonto siphume siyogida. Kodwa sibe sazi ukuthi siyenza nje ukuze sibonakale besikhona ngoba vele asiphelele la. Sizodlula. Uma seliyafika lelo langa, thola ukuthi amagama ethu awekho. Ukusiza ngani lokho ukwenzela umhlaba? Yenza isiqiniseko sokuthi ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliseka ikhona okunenzuzo enkulu. Phelela kulolu hambo lukaShembe. Musa ukuncika ngomuntu. Musa uma uzoza esontweni cela ubuze ukuthi uyaya namhla sibanibani esontweni na. Uzothi umuntu haya ngiyi kanti ukhuluma nje la egcekeni usuhlala nawe. Kambe uyakhuluma nawe ntamba mtha waba ngusafika ngale esontweni ngizwe wena uwe ngoba ukuhamba kwakho akuphelele kuncike kumuntu othile ukuthi uma enza into ethile nami ngizoyenza kodwa uma ngayenza kangizokuyenza. Okwethu ke njengoba sila asiphelele ukuze amagama ethu alotshwe encwadini yokuphila. Awalotshwa ngegama ngelanga lokugcina amagama. Alotshwa imisebenzi esiyenzayo. Imisebenzi esiyenzayo esingayenzeli ukubukwa. Imisebenzi kaNkulunkulu ethu maye siyenza. uNkulunkulu athokoze nathi. Ushilo umfundisi ekuseni. Athi thina thina siyingubo kaShembe. uShembe uyahloba ngathi ngamanye amazwi siyimvunulo kuyena. Ngiyakubona nje kuyingubo siyimvunulo kuyena. Uma usuvunule usuhlobile. Usuhlobela umnikazi wakho. NoShembe ke ngathi ushilo umfundisi esikhumbula.
ukuthi uNkulunkulu kufanele uma ehlobele ngathi kubonakala ukuthi napho-ke abantu bami engithi nami uma sengiphambi kwamazulu onke ephelele ngibonakala ukuthi umsebenzi wami ukhona. Uyobonakala kanjani umsebenzi uma ngabe thina sigcina ngokuzwa bese singethi? Awazi ubonakala. Lalela imiyalo kaShembe bese uyenza uyigcina. Akusho ukuthi kufanele ugcine owodwa noma embili, noma ugcine lo othi ngingakwazi ukugcina lo ngekwazi. Igcine yonke. Ngoba ukube kuthiwa kuyobe ngelanga lokugcina kube kuhlolwa kubuzwa imibuzo, awazi umbuzo umyalo kule oyobuzwa ukuthi ugcinile. Bese utholakala ukuthi ilo ongawugcinayo. Yonke njengoba esinikile. Iyona eyosingenisa kule liyasango elincinyane elingenwa ngamanzi. Iyona eyosabisa kule ndlela enamatshe enameva. Awuyohanjiswa ukuthi cha eminye ngizobuye ngiyilande, uyohamba kuyo uma uyihamba nayo yonke lemiyalo esifundiswayo. Kodwa into embi abantu abayiphula kakhulu imiyalo kaShembe yilabo abantu abagqoka ingubo emhlophe. Kuze kubuza abantu abangakholiyo abangabona amaNazaretha ukuthi awu nabantu bakaShembe kanti sebeyakwenza ukuthi nabo bonakale iNazaretha ngesabatha lidla lezinto ey'futhumele. Bese kuthinteka umuntu oyithandayo lento yokuNazaretha athi kodwa uyesaba ukuya kuyona ngoba ecabanga ukuthi kunemithetho ehlula ukwenza. Kodwa ebe esibona siphila naye, siphila phakathi kwakhe. Bese thola ukudumala ukuthi lo muntu abelokhu ethi ngibukela kuyena indlela yokuphila ngoba uyiNazaretha. Kodwa athole ukudumala. Akudumali yena-ke lo muntu osukumbona. Bese kudumala umnikazi wakho. Ngoba kulula nje ukuthi simdumaze. Thina kodwa besithi cha, uShembe akaboni. Kanjani? Ungaze kufikele lo mqondo, ufika uma kwenze njani? Khona izinto othi umuzenze ukuthi uShembe ngeke akubone. Ngoba ngaso sonke isikhathi la uhamba khona. Na ngaso sonke isikhathi lezi zinto osuke uzenza. Usuke khona. Wena ulindele ukuthi umbone isiqu sakho ukuthi awunanga ngiyabona phambi kwakho. Cha. Ngalesi sikhathi ufuna ukwenza into embi yokuhlubuka kuyena ungapheleli. Lo nembeza osukuthi cha ungayenzi. Ugcine uhlulile wena ngokuthi idibona lithi yenza. Sekuyenza. Lolu uvalo olukushayayo uma usufuna ukwenza into ephambene nomthetho kaShembe. Songelona uvalo sokuShembe. Ekukhuza. Ethi cha, uma uyingane yami, uma uMnazaretha awukwazi ukwenza lokho. Awukwazi ukutholakala usesixukwini sabantu abakhulumela phezulu imiqondo yabo esithe ukuphambana. Ube uthi uMnazaretha. Ukuthokoza unjani kwakho oba yiNazaretha elikhulu uma uphakathi kwabantu nemoya ephezulu na? Yinto okwakho ukuthokoza kungapheleli uma uhleli phakathi kwabangcwele bahlala belindile. Ngoba ukuphelela kwakho kuphelela ngokuphelele uma uphakathi kwalabo abangcwele ohleli nabo. Kodwa wena okwakho usuzibona usuphelele uma usuhleli labantu abakhuluma baxokozele, abanye bangasazizwa nokuzizwa ukuthi bathini. Lapho-ke usuzibona khona ukuthi ngikholwa kakhulu. Cha, akunjalo. Kodwa noma ngabe usukulapho yafika uShembe kwena kube khona uvadlanzi kodwa futhi mangase kubona ubani. Nanzo-ke futhi enye iphutha esilenzayo. Ngoba konke ihlazo esisuke silenza sesingacabanga ukuthi njengoba ngenza leli hlazo nje uShembe uthini. Sesithi kodwa abantu bazothini. Mase ngitholakala kuleli hlazo. Cha. Kanti wenzela abantu yini? Ngoba akukho umthetho oyinikwe abantu. Umthetho ophila kuyona engidala ngithi kufanele kube yisiko impilo lethu. Umthetho kaShembe.
Umthetho kaShembe ufanele kube yisikompilo lethu, hayi abantu. Abantu imithetho ngeke kusendawo. Nokwenzela abantu izinto ngeke ukusize ngalutho. Kodwa okuyokusiza niyokwenza ube nempilo ephelele. Nenokuthula, nenenqubekela phambili. Ukuthi wazi ukuthi noma yini eyihlazo oyenzayo, zibuza ukubuza ukuthi uShembe uthini ngalento engenzayo. Ngase ngamdumaza uShembe. Ungathi abantu bathini, bazokwenzelana ba. Zibuza ukuthi kodwa njengoba ngena kuleli hlazo nje. uShembe uthini ngoba imithetho yakhe umnikile yona. Hayi ukuthi ngingena la ngoba ngingazi ukuthi ngenzani. Ngingena nje ngiyazi ukuthi ngiyephula imithetho kaShembe. Zibuza ukuthi ngokuthi ngimdumazelane umuntu ongithanda kangaka. Yini ngimdumaza? Ngithembeni okunye. Uthemba ukuthi uzobuza ukuthi Nkosi, ngicela uxolo. Ngiyavuma ngizibeka kuwe emthetheleli wezoni. Cha. Koze kube nini? Ngoba ukube kwakuthiwa akube yithina esikulesikhundla akusona. Ngabe kade sadikile. Kade kulanga nyaka odlule uzokhuluma into eyodwa. Usubuye uphindela kuleso sono futhi. Nana izolo kade ufika uzokhuluma ngaleso sono. Usubuye uphindela kuso futhi. Angikhathele wena hamba sibanibani. Kodwa wena uhlale ethi woza mntanami ngokwamukela ngethemba. Ungazibheka inkosi zona zambangiza nazo ku. Pho siseqhubekelana izenzo ngoba hayi ukuthi sizenza nje imithetho asiyazi. Siyayazi maNazaretha imithetho. Siyayazi imithetho siyinikiwe. Uthi uma uyiNazaretha. Ikakhulukazi leli lama Nazaretha siyiwona thina. Yakubona okunye khona abantu bamaNazaretha ke angeke ngikhulume ngabo ngoba okwami ukukhuluma kufanele ngikhulume nabantu uShembe angimise phambi kwabo. Okuyibona ukuthi uma ngikhuluma bangizwe. Akusizi ukuthi uma ngikhuluma la ngithi ngikhuluma nomuntu ongekho phambi kwami uzokuzwa ngani. Ngikhuluma nani ngoba ngiphambi kwami nje manje. Uthi ngesikhathi usukwenza lokhu kugcola kwakho. Ngesikhathi usukwenza lento ephambene noShembe, hayi ephambene nami. Uthi uthini yena umnikazi wakho? Usathokozani ngawe? Kumele esikhumbuze umfundisi ekseni ukuthi uma ekhuluma nokuthi ngiyencenga maNazaretha. Gcinani umthetho kaJobe. Uthi lokhu wasincenga efika kuleli ziko 1910. Namanje akashintshi ukuthi engikhathele ukuncenga. Usasincenga namanje. Siyancengeka yini? Ngoba kube siyancenga afanele akekho umuntu osathi uzocela inkosi imthethelele ngenza ukuthi nokuthi. Ngoba kufanele uba ngalesikhathi ekukhulumile nathi. Ekhuluma iqiniso. Kwafanele uba salalele. Ngalesikhathi nje ukhuluma nathi ekhuluma iqiniso kufanele ngabe sabuzwa salalele. Ungakunaki ukuthi isimo sakho sinjani. Ngoba uNkulunkulu unesizela ezihlukile zokunikana abantu amandla owenza izinto nokunqoba amadimoni. Kukhona umuntu ethi esesindaweni embi emekabi kodwa abe namandla amakhulu ukuthi leyo ndawo akuyona akwazi ukuyinqoba ngoba uphelele kuNkulunkulu wakhe. Yamkhumbula uPawulu eboshiwe Roma. Wathola ithuba lokuthi lapho ekhona ababaze ubukhulu benkosi yakhe ayeyikhonza ngawo kamathi njengoba ngilapha nje inkosi ukunika ithuba elihle lokuthi ngikubabaze udumo lokho engilusakaze la ngikhona ukuze bazi ukuthi lo mntwana abahleli naye umntwana wakhe. Akusho ukuthi uba ususosizini ukuthi Shembe wani. Ngabe akekho la ukube ubekhona. Abanye abantu bathola amandla ebuthakathakeni kwabo. Uma wasuvule nje baseKorinte besibili isahluko se12. Bese sifunda nje ivesi elilodwa. Umpostoli Pawulo ekhuluma. Wamukela izambulo kuJesu.
Futhi ngizolokhu ngifunda kuleli siZulu mina. Ngakho nganamile ebuthakathakeni nasekuphatheni kwabi nasekusweleni nasekuzingelweni nasekubandezekeni ngenxa kaKristu ngokuba uma ngibuthakathaka ikhona nginamandla. Uma ngibuthakathaka ikhona nginamandla. Nakulo lesixhosa licishe likhulume into efanayo uma ufunda kodwa kunamanye amagama obuya engezwakali. Leli sakhula sifunda ngoba leli sidlula ngithi sithanda kuba khona. Uma ufunda leli verse leshumi isahluko se12 ngoba seKorinte lesibili. Lithi ngalokho ngiyathokoza ngobuthakathaka nangokuthukwa nangokweswela nangokuzingelwa nangezinsizi ngayo uKristu. Ngokuba nxa ngibuthakathaka nginamandla. Umuvula isabelelo sekhulu lamashumi ayisishiyagalombili nesishiyagalombili. Ihlala ngikhuluma le ndaba. Ngithi ikhulu lamashumi ayisishiyagalombili nesishiyagalombili. Simenyiwe thina sonke. Uma ufunda isingeniso saso uzothola ukuthi umnikazi wethu wayesesimeni esibuthakathaka ngoba wayegula. Wasisho ukusukuma. Kodwa uma elapha mina nawe uthi kuhle ukubonga uJehova noma umuntu esosizini. Asiyukuphiwa okuhle kodwa siyovivinywa ngezilingo ezibuhlungu ukuze kubonwe ukuthi siyamkhonza noma sisebuhlungwini. Qiniselani-ke nina abamnene enkosini noma nisebuhlungwini niyendlale inhliziyo kungathi nisekuphileni. Hluphekani ngezinhliziyo zenu kanye nabahluphekayo. Akusho ukuthi uma ngabe usesimeni esenza ukuba uphelelwe amandla lokho kusho ukuthi uNkulunkulu usumdelile. Njengoba umpostoli uPaul esho ngoba seKorinte. Ethi ngenamile ebuthakathakeni kwami. Ila nginamandla khona kakhulu. Ngobuthakathaka kwami. Ukhuluma into ayikhuluma eboshiwe eRoma. Ukuthi njengoba ngila ngizokuthula. Angizokuthi uNkulunkulu ngilahlile cha. Kodwa ngizomdumisa kakhulu ngikuyo le ndawo engikuyona. Ukuze nokulaleleyo abone ukuthi lo muntu uyamkhonza uNkulunkulu wakhe ngezikhathi zonke asikho isikhathi ukuthola ukuthi hayi ngizothi ushembe wenzeni ngabe angikhona kubushembe bekhona. Ngoba uma ususho njalo kusho ukuthi vele awuphelele. Uma usuqala ukukhuluma into enjalo kusho ukuthi vele awuphelele lokho uhamba kwethu. Uyasikhohlisa. Kodwa ke thina silungile ungasikhohlisa sabantu bomhlaba. Uyazi ukuthi ukhona ke umkhohlisi. Sizani ukukhohlisa thina ngoba vele izulu asinalo. Into nezulu yedwa. Nomuntu oyosivulela amasango kuyedwa. Futhi ukusivulela kwakhe usivulela ngokuthanda kwakhe. Ungayenza imisebenzi uyenze ukuthi khale phelele ngizongena. Afika thathe lo wamthandaza ingena wena uhambe uqeda hamba uyokwenza ukuthi. Hamba ufike wenza ukuthi nokuthi bese ubuya. Ngalesikhathi uflathela livali isakho. Uyeza umhlaba kuphela. Zakuma phambi kwakho noma ungathandi. Uyafisa nje ukuthi ume kanti ume nje vele wakhona ungena uzokungena. Ngoba ubuhamba nathi ngoba uqhuba thina ngamadolo. Siyajabula ke uma usiphelezela ngoba thina siyazi ukuthi lokho esikhona siphelele. Ngizocelela labo ke uNkulunkulu ukuthi abakhumbule labo nabo okuhamba kwabo okuphelele phambi kwakhe. Ukuthi akuphelelise kakhulu. Labo okuhamba kwabo phambi kwakhe okuntekenteke akwenze kwentekenteke kakhulu. Labo abayizintoli zokuthi kwenzekani
ubunhloli babo abenze bebentekenteke kakhulu bengaphinde babe nakho ukuvuka ukuthi bakwazi ukusukuma bame phambi kwakhe ukuthi nathi siyafuna ukushintsha uma ngabe amadimoni asebembethe abembathe kakhulu aze abeleke aze awophosa emgodini kodwa labo abathe beza kuyena bathi ngiyeza Nkosi mina ngedwa nginangiphelezeli uNkulunkulu abakhumbula ukuthi abanaye nje umphelezeli kodwa bayazi ukuthi bayaphi. Amen. Mina nawe-ke esilapho ngicela uNkulunkulu asiqinise idolo uthi lokhu kuhamba esikuhambayo akhona ukuhamba okuyize ukuhamba okunomvuzo waphakade esothi masifika ekhaya elikhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga sifike abahlangabezi bethu besilindele bathokoze ngokufika kwethu phakathi kwabo sike sihlale nabo sibuse sidle ubomi bezulu kodwa labo abazosikhohlisa uNkulunkulu abenze bahlale beyabakhohlisa njalo azenze inhliziyo zabo zikhule kakhulu ziphelele kakhulu ekukhohliseni bazikhohlise ngendlela ukuthi baze bayikholwe nabo ukuthi lento esikholelwa kuyona iyiqiniso kanti bayazikhohlisa labo ababakhohlisa uNkulunkulu akabenze baze bakhulume ukukhohlisa okuyikhohlisa baze bayikholwe uma sebeyikholiwe bese babeka endaweni yabo lapho uyothi ubheka emuva kube kude kakhulu bese baseduze phambili la ukhohlisela khona ngoba lokhu uhamba akhona uhamba kwamanga uhamba kweqiniso ushembakazi ayikhulume into eyodwa ekhuluma ngendlela eyibili ukuze afune ukulandelwa abantu abaningi lokhu kukholwa noma ukukholwa nje noma yikuphi awukholwa ngeningi ukholwa ngenhliziyo bekuma kwakhe uyilethe wena umzimba wakho phambi kaNkulunkulu akwamukele phela ithetho yakhe umusa uzowayiletha phambi kwakhe kuba likhulu ungayigcini noma ngabe unenhliziyo yetshe kodwa ke sizile la silethe inhliziyo zethu mangase sicele uNkulunkulu kube siyakwazi ukwenza uNkulunkulu awusivezele inhliziyo zethu angazi noma singakumela nongavela kuzo na kodwa ngithandazela ukuthi ithina sonke njengoba sila mangase sibeke phambi kwethu kube izinhliziyo ezisithokozisayo kwathina kube izinhliziyo ezimhlophe ezibafanele abantwana bakaShembe abamthandayo naye abathandayo Amen. kungabe izinhliziyo ezigcwele ukubola ezinesiphetho egcwele ukugcola egcwele igazi cha kungabe lezo nhliziyo akube inhliziyo evulekile ukuthi uNkulunkulu uhleli phakathi kwayo wonke amagumbi enhliziyo yakho akube amagumbi agcwele ukuthi uyavula leli khona uyavula naleli khona nakuleli uyavula khona wonke uzothi uyafika usathane ngoba nje basihleli lapha uyazungeza yabona nje basihleli uyazungeza usikhona engibalindile ngizobathola mabe phuma nje la phezu kwabo siyahlangana lapho senza into yethu esihlale siyenza nabo kodwa okwethu njengoba singene la sizothi usathane angaphinde asondele eduze kwethu Amen. thina sizoxosha usathane ukuthi nje nathi kube izinto ezimbili eziqhelene kube inyakatho neningizimu thina sondele kakhulu kumnikazi wethu okuyena asithi masivuka ekuseni sithi Nkosi siyabonga ukuthi ebusuku ungiphe amaphupho afanele avela kuwena wonke amadimoni wachithile namanje ngoba sekusileke nangu usathane uthi uza kimi ngicela ukuqhelisa kodwa ungagcini ngokucela ukuqhelisa izenzo zakho akube izenzo ezimqhelisayo okwethu bekulula sathi sisabelele suka eqaleni uzofika egcineni phethe yonke into yethu siyengezelela njengeBhayibheli kodwa sisabelele siphethe yonke into akukho okungekho kusona
yonke into impilo yethu iphethwe lesihlabelelo uShemba sibhalela sona. Asule incwadi yabaseKorinte. abaseKorinte besibili. Sahluko sesihlanu. Sizofunda ivesi lokuqala kuyevesi lesishiyagalombili. abaseKorinte besibili. Khuluma ngokulangazelela ikhaya lasezulwini. Ngoba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa, sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla eyaphakade esezulwini. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukwelakanyiswa ngendlu yethu yasezulwini, ngokuba sebethe yona, asikufunyanwa sihambaze. Ngokuba thina esisekhona kuleli dokodo sibubula sisindwa, ngokuba asithandi ukwambulwa kodwa ukwelakanyiswa, ukuze okufayo kugwingwe ukuphila. Kepha owasenzela khona lokho uNkulunkulu owasipha isibambiso esingumoya. Ngakho simi isibindi ngesikhathi sonke sazi ukuthi nxa ikhaya lethu lisemzimbeni sahlukene nekhaya leNkosini, ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. Simi isibindi singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya elisemzimbeni sihlale ekhaya eliseNkosini. Singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya elisemzimbeni sihlale ekhaya eliseNkosini. Isihlabelelo sethu bisihlabelelo. Khona ivesi ethi siyazi ukuthi la njengoba sikhona akulona ikhaya leli idokodo. Ikhaya elimile liphakathi. Ikhaya lemphakathi likhona, lifihliwe inkazimulo edlulayo ebolayo engagculisa umphefumulo. Kuhle inyama yami ihlupheke ukuze inhliziyo ikhumbule ukuthi akulo ikhaya kuyidokodo lomhambi. Uthila umpostoli Paul kwabaseKorinte. Simi isibindi singathanda kakhulu ukwahlukana nekhaya lisemzimbeni sihlale ekhaya eliseNkosini. Siyazi ukuthi uma kuba le ndlu esihleli kuyo emhlabeni eyidokodo likhona ikhaya laphakathi elingakhiwanga ngezandla. Lelo khaya laphakathi alakhiwe ngezandla, kodwa lakhiwe ngani na? Lakhiwe ngemisebenzi. Yiphi le misebenzi na? Yokugcina imithetho kaShembe. Yiphi le mithetho kaShembe? Le mina nawe siyaziyo. Iyona-ke yakha leli khaya eliphakathi edlulayo ebolayo engagculisa umphefumulo. Kuhle inyama yami ihlupheke ukuze umoya usinde. Siyakwenza lokho thina ngoba okunalokho sijabulisa inyama sihlukumeza umphefumulo, bese kuthi ngosuku lokugcina bese silindele ukuthi cha, hayi nami ngoba bengibaphelezela osibani bebethi uma beyisenzele esontweni ingene nami. Kanti cha, umnikazi wethu uyasazi so ukuthi njengoba ubuhlala uhamba phambili nje kwenzeni izinto esontweni, kodwa cha, uma usufulathela usungekho phambi kwethu uhamba phambili futhi yonke indawo usahamba phambili. Kodwa-ke iqiniso laziwa yimi nawe ukuthi ngiphelele yini. Namhla sikhuluma ngokuphelela. Khona ukuphelela kwakusathane, khona ukuphelela kwamadimoni, kukhona ukuphelela ekuhambeni noShembe.
Uyazazi-ke wena ukuthi kuphi la uphelele khona. Nami ngiyazazi ukuthi ikuphi la ngiphelele khona. Kodwa-ke ngizocela la ukuthi thina okwethu ukuphelela kube ukuphelela kushembe. Kungabe ukuphelela kwasesihogweni ukuphelela kokulandela amadimoni. Ngoba lokho kuphelela kusho ukuthi uba ngabe khona noma yini ekhulunywayo la. Umuntu ogwavuma kuqala kuba yimina isibuko. Umuntu nje oqala kwavumayo kuba yimina. Bese kusho ukuthi njengoba ngigwavuma nje ukuthi angiphelele la, ngikwavumela ukuthi okwami ukuphelela kulapha ezingeni. La ngiphelele khona. La yonke into yakhona engayikwavumeli engivele ngiyivume. Asizeleke lokho kuzogwavuma. Sizele ukuzokwenza imiyalo, sizele uzohamba ngendlela kaShembe. Sizele uzohamba phambi kwakhe ngendlela eyisibusiso. Akahlobe ngempela ngathi. Asibe ile mvunulo yakhe athi mase ehlobile ngayo asiphele. Athi mayibuka esibukweni azibone ubuyena ngathi. Nathi mase sibuka sibone ubungcwele bakhe. Uthi ayi mase nginjena ngathi uNkulunkulu angangithatha manje ngafike ekhaya. Akungabi into esingabazayo ukuthi konje uma ngase ngihambe manje kungenzekani. Impendulo asihlale sinayo ukuthi ngiyongena ekhaya. Ngiyokwazi ukunqoba ithuna ngiphumele ngala ngaphesheya kwakhe. Ngiyokwazi ukuthi nje ithuna ngiyinqobe ngiphume ngale ngaphesheya kwakhe ngingene ekhaya. Kodwa uma uhluleka ukudlula nasethuneni kanti usebenzela lapho yonke le minyaka. Uzokuba ngaka. Namanje usahluleka ukuthi unqobe ithuna. Futhi ubuphelezela. Ukuthi ngoba ngibona usibani ukuthi ngiyabaphelezela. Cha, asizeli uzophelezela eManazareth. Size uzophelela. Phelelani ke eManazareth. Amen. Niphelele bese nilawuleka. Kodwa umshumela wakhe lawulekani eManazareth. Akekho umuntu ongathi imithetho kaShembe uyazi yonke, kodwa akekho ongathi akayazi yonke. Kukhona okudidayo, ukhona lo okuqonda kangcono lo sokudida. Yena kuyena. Futhi angisaboni kahle la kwenzekani. Ungasho ukuthi kodwa sayikho nje. Cha. Asilikhulumi lelo lithi la ekhaya. Asilikhulumi. Ufike wedwa. Uma usuhamba futhi ulilile uhamba noba. Hamba wedwa. Awufikanga nalutho, awuhamba nalutho. Uma umnikazi wakhe sekubiza, uyohamba nje uze njengoba wofika uze. Konke lokho kunye sithi sinakho kuyasijabulisa kuyakhazimula emhlabeni sokushiya. Ngoba ikhona ukuphela, khona into esayinika uShembe le. Ayipheli. Ayisoze futhi yaphela. Ayingeni kwi-fashion, ayiphume ku-fashion. Ayisona istayela. Kodwa indlela yokuphila. Indlela yethu yokuphila. Noma sifa, noma siphila. Asoze sayilahla. Yilona joka lethu umphefumulo ke lelakhuluma ngalo uShembe mayehlabelele. Yilo leli akhuluma ngalo. Akekho umuntu okufanele asondele eduze kwakhe zokwethula lona ngoba ahlangene naye. Elakho lo mphefumulo wakhe, akulona lo mphefumulo wakhe. Manje ke uzokuvuma kanjani ukuthi ube khona umuntu ozofika athi ngiyakwethula manje. Cha. Liyeke, umnikazi wakho uyazi ukuthi ukwethweseleni. Liyeke. Joka lakho lo mphefumulo. Uma usulethula umphefumulo wakho uyawuthatha. Lithwale ngoba njengoba silana nje sathatha isifungo. Isifungo esithini siyawuhlala endlini yakho Nkosi Jehova. Sibile siphinde kwethu. Hawu wathi usuphosile lifike phambili usuthi uyahamba. Uyaphi? Uyaphi? Bazophika. Bazothi nje usuka kanje ukhulelephi. Ngoba thina lemfundiso ozanayo la asiyazi la.
awusakwazi ukuthi nje usuzosuka usishintshe njengoba sesinga usufakele imfundiso ofuna uyifaka ngeke usugcina usundinga sithebeni. Kodwa-ke ukhona umuntu ongalahlani empilweni zethu, uShembe akalahlani. Amen. Ingakho-ke ngithi noma yini singamenzi uShembe intandane. Akangatholakali ezulazula eduze komzi wakhe efuna isango lokungena, wavale wonke amasango, wavale ngokungcola okungaphakathi komzi wakhe. Hayi ukuthi wavale ngey'ngidi, ayikho ingidi engakayivuli, kodwa ukungcola ongaphakathi komzi wakho kukhona ongafanele uqale kwawena ufike ukushanele bese ukuvuma uthi Nkosi ngiyakuvuma lokhu kungcola nalokhu kwenziwa yini. Ngiyacela ngithethe bese kwazi ukungena. Ngoba sihlale sibahle, sihlale siyingcwele nje, singekho lutho okungcola akukhona ey'nhliziyweni zethu, kodwa uyakubona. Asazi ukuthi usezule kangaki la emadokotela ethi efuna ukungena ethola ukuthi hayi indlu yakhahlala kuyo eyinhliziyo yakho ayivumi. Abuye ngakusasa njengoba lokhu sifikile ihlela mhlangano nathi uyangqongqoza hayi yethola kuvuleki. Bangake nje sebeke bambona uShembe nje basihlangene. Oseke wafika wathi cha mntanami ngiyakubona ukhona. Kufanele ube khona phakathi kwethu ngoba vele ngangumemile usabele. Bangake sebeke babona abantu bakubo abangekho ukuthi awubazobonga ukuthi cha. Ngiyabonga mntanami ukuthi ufikile wazongikhokhela izibani zami. Bangake uma bekhona yini kwenziwa yini bangafika abantu bakithi? Ngoba silethe imphefumulo wethu silethe sikhuluma ngokuphelele namuhla. Silethe ngokuphelele. Kodwa kwenziwa yini ke? Singababoni. Asiphelele. Khona ukhiye umnyango uthile singafuni ukuvula. Ngoba uma sike savula wona kuzophume izinto eziningi ezibolile nezinukayo. Ezothi uyeza umuntu osekhaya bese kuzona ezimshaya ebusweni bese hlehlele emuva. Agcine ngasafika. Manje sibona ukungcono siyivalisise ukuze bengasondeli kimi. Kanti sizokwenzana ngoba sizokhulekela nabo. Abahamba bengenayo lenhlanhla esibenayo ukuthi nesimbone uShembe. Okhokho bethu abanye babo njengoba silale abamazi uShembe, abakwazi ukuhamba. Thina-ke njengoba sesikwazile ukuhamba saba nenhlanhla. Nabo sizobacelela ukuthi njengoba sasibangenisile singenisa umdedele bahlanganyele nathi bayembathe le ngubo ngokomoya, thina siyembathe ngokwenyama, bona sebeyembatha ngokomoya. Uma-ke wena usuthatha le ndawo kufanele bahlale kuyo enhliziyweni yakho usuyifaka ukungcola wonke wamanyala akhona emhlabeni uthi bazokuhlalaphi. Ngoba thina njengamaNazaretha sikholelwa ukuthi abantu bakithi asebahamba emhlabeni bayamadlozi kithi. Asibakhonzi siyabakhumbula. Njalo nje kunesikhathi ukuthi ake ngiphe ubaba ukudla. Hayi ngoba ngimkhonza, ngoba ngimkhumbula ukuthi lo muntu ngiyilento engiyiyona nje emhlabeni kungenxa yakhe. Njengoba silana nje siyakholelwa ukuthi nabo bakhona phakathi kwethu. Amen. Kodwa thina ngamehlo enyama sibona laba bantu ababili abathathu. Kodwa uNkulunkulu ngamehlo akhe asezulwini ubabona bonke, ubabona kunesikhala phakathi kwethu. Kanti uNkulunkulu uyaphi ukwazi bagcwala abantu aba. Kuyamthokozisa ke lokho. Abethi behleli nathi abantu bakithi abangasekho bakuthole nabo ukuphumula nokukhululeka bajabule. Amen. Bangathikaziswa izinto esiziphethe enhliziyweni esizifake emaphaketheni ethu. Ezokungcola nokubona. Ngoba iphunga lazo liyabaxosha phambi kaNkulunkulu. Asizele ke la ukuzoxosha abantu bakithi esihamba nabo. Kodwa sizele ukuzobamema ukuthi asihlale kanye nabo kulo mhlangano kaNkulunkulu. Sithokoze kanye nabo ngokuba phakathi kwabangcwele. Sidumise kanye nabo ngokuthi sidumise uNkulunkulu ngayo yonke indlela esimdumise ngayo. Simdumise ngokusebenza, simdumise ngokumsinela, simdumise ngokumnikela, simdumise ngokumsonda. Nabo bahlanganyele kanye nathi kuyo kuba usukuma nawe uyonikela uyazi ukuthi uhamba nomuntu wakini. Ngesikhathi uthi uzomakhela ibani uyabona ukuthi awunaka umntanami usizo. Isibusiso ositholayo
nakuye siyamembela siyamembala manje ke ufunelani ke wena ukuthi abangene ukuba khona kwakho la kube ukuzobaxosha cha angabe ukubaxosha abantu bakini akube ukubasondeza kakhulu endaweni engcwele nawe ojabulayo ukuba kuyithokoza nabantu bakini uma uphakathi kwabangcwele ukuthokoza kwakho akuphelele uma uphakathi kwabangcwele hayi uphakathi kwejako akuphelele ukungcwele bakho uma uhleli nabanye abangcwele njengoba nihleli bona sekuphelele ke manje uma ngase kuthiwa umhlaba manje uyavuleka ukuthi uyangithatha ngiyofika ekhaya ngeke ngitholakale ngizulazula emoyeni ngingasazi ukuthi ngibhekephi kodwa ngiyongena ekhaya sizele lokho ke mina zona ayikho into esizele ilokho nje sikuzele ukuthi uNkulunkulu emuhle lo esihamba naye uNkulunkulu omuhle lo ozwayo uNkulunkulu lo onezinyawo ohambayo uNkulunkulu lo namehlo obonayo uNkulunkulu okhulumayo ayakhulume nathi uma kukhona afuna ukucela kithi akakucela ngesandla kodwa ke njengoba ewumnikazi wezinto zonke yithi esihlala sicela kuyena ukuthi akasiphe ke thina esingenalutho kodwa ngaye sinotho njengoba uma ethanda siwutho uma ethanda siwulutho kodwa sicela kuba olwakhe uthando lusenze sibe wutho uma sewutho kuyena noma abantu bomhlaba bengasibuka singelutho kodwa uma yena ethandile ukuba sibe wutho kuphelele lokho sikhuluma ngokuphelele uma uNkulunkulu evuma ukuthi ungabi lutho kwethu useyaguqula usekwenza utho kwanele kithi lokho ngoba abantu bomhlaba kusizana uba wutho kubo abanalo izulu abanazo izibusiso bangapha zona kodwa uyethu umuntu onganika izibusiso umnikazi wethu ngisho kungaba wutho olukhulu kubantu bomhlaba akusizi ngalutho kodwa nje uNkulunkulu mayephendula ubuthakathaka bami abenze anginika amandla njengoba desho nje la umpostoli ethi ngiba namandla kakhulu ebuthakathakeni kwami uma ngisendaweni la ngitholakala khona ukuthi ngibuthakathaka amandla ami kaNkulunkulu aba makhulu mangila nathi uNkulunkulu akasiphe lawo manje noma becabanga ukuthi singonyawo lodwa noma bebonise isihlehlo sashaya isodongela ethi cha basibhekile la sithole khona amandla amakhulu ukuthi simbize uNkulunkulu ngokuphelela kwethu kuyena asikhumbule uNkulunkulu ngezikhathi zonke zokuhamba kwethu phambi kwakhe aza angadinwa yithi noma ngabe sisiletha isinengiso esingakanani kuyena kodwa yena siyamcela ukuthi angadinwa yithini umthandazo wethu akube yilowo noma ngabe kuthiwa sisimchukuluza kanjani ngoba siyakwazi ukuchukuluza uNazaretha siyakwazi ukufaka umuntu esweni ukube uNkulunkulu athi ukwenzela kube sekuyena ngaleso sikhathi uyabona ungifaka umuntu esweni ngabe asazi ukuthi sixoxa kangakanani kodwa sicela ukuthi noma ngabe kuthiwa sesingufaka esweni umuntu noma sesikuhlohla kangakanani asibekezelele ngoba silezi zoni zakhe ezivumayo ukuthi ukuba khona kwethu la akusho ukuthi singabangcwele bemfundisi besikhumbuzo ekuseni ukuthi kulokhu kugula asidlula kukho asidlulanga ngoba singcwele asidlulanga ngoba sihlakaniphile asisindanga ngoba sihlakaniphile kodwa kube ukusa wakhe ayithi manhlabele thina umswakho uhleli phakathi usekuzothi-ke uma sekugula mina bususuka ungahlali phakathi uyolokhu uphakathi nje uma ngihamba ezimisweni nasezimfundisweni nasentandweni yakhe kodwa ke lokho okunjani ngokuphelela ungahambi ngokuthi ayi ngiyahamba nje kodwa uthi ushembe uzongenzela nje lokhu asekukhulu kunaye lokhu awushembe uzokwazi ukwenza lokhu ngeke akwenze ngempela ngoba kusho ukuthi awuphelele phelelani maNazaretha phelelani maNazaretha ningapheleli ngiphelele asiphelele sonke kushembe nami ngize lapha ngizocela ukuthi uNkulunkulu ngenze ezulwini lakho baba yakuyakha
ayisisile angiwe muhle awungiphelele yawoza Nkosi masinyane uwinqaba uphelile uzawina uthandwayo namhlamina khuluma ngokuphelela ithina esicela uthando ukuthi uNkulunkulu akasiphe uthando uthi akasinike ukuthanda kuphelele khuluma ngokuphelela manje nokuthi lo mvula ke uphi wona esothi mase sigeze kuwona sibe bahle siphelele manje letha siphelele singapheleli kusathana siphelele kushela uzizwe ukuthi uphelele ungazitshela umuntu ukuthi uzizwe wena ukuthi cha kuphelele kuletho yobuNazaretha hayi ayikho futhi enye into ongangitshela yona Sabelelo sekhulu namashumi ayisishiyagalombili lesihlanu Nkosi ukuthi ukuphela ngokubambela Dosizi nalolu milodwa into
umuntu ebantwini yenzela thina Zokolerazo
Amen.